Hey yo, what up? It's your favorite Kasi Boy Joshua, the director. If you're not aware of me, my brother, my sister, that mama aware of you. Bona, today you must get ready with me, go to school, yabo. Spend isikhathi nyana namajita, into yana kanjalo. Yeah, man ish bengakhona ukukhuluma maye ngale nkathi lezi yabona maye ngathi sengikunye impukane maye angazi kwenzakalani. Yeah, mara watch the vlog, enjoy. Bye. No mfana uyaqeqela ingane kwani ngaqeqela kokwa masaphi yazi mfana wathi mfana yazi mina nginethemba ngine hope akula kozulifezekisa yazi ukuthi kusazoba nzima ukuthi lifezeke mara mfana if you keep on working hard mfana izofezeka iphupho lakho impumelelo yakho boy. Nenzani bafana nenzani boyenza bafana ngimtshelile izolo ukuthi pe ukuthi pe wenzana lamantombazana lawa mfana wenzana lamantombazana lawa wenzana arasa nyoba bophisi hayi kusitshela mina boma endaba kaMagila ngisho hayi mina ngazi next mamela manje sathi video are you serious ukusu umele ungisendele video konje bani umntana lo ngithanda yadlala umntana lo ngithanda ukuhamba naye ngamletha oh ya ngathi wasena hayi bani asibonge lo ya asibo hayi mana bani kamalaki konje bani kamalaki we don't care bani kamalaki umazi man ngiyasibuza man ukuthi hayi man ligama lesiyilo man I keep on missing the name like just that one letter uyamfuna no kenzakala inde esifuna should nice sayinthi akhumbula ngitshela ngitshela boy ukhumbula ngitshela ngo aya oh ya ngigcine ngenza ismayizana elubheke uyabona ukuthi hayi man every time ngishaya ngo hayi I'm chilling ngihleli no yabo oh ya asibonge ubheki asibonge athi una ay I want to keep it platonic, friend. that is very diabolical. we don't care my man physical environment physical environment I miss that thing. Yeah, geography. Uzoma ngapha My, I need sibalu cabanga ukuthi kuzakala nje andad wenzana bodimba yenzani khulumela phezulu wenzana bodimba lo mntwana uthi yakufuna wona waya kuye wena awukhona hali shem kuse machita mnana What's up? It's Sonabile's vlog. una factor wena washuta nje ngeke emthethweni yini Bring me out completely. I beg you to bring me out. completely Yeah. ngizobhadala uzongikhokhela malini 20 rand per minute. yeah 20 rand per minute yeah bam to pay 5 hours bam malipsa shayina kanje bacabuza bam oh la 40 rand Josh ngazo zenze ezinye izicamera shy la uzala wena umele lona guys bakalahlekile bakalahlekile 40 rand Rest before to rest before to rest. ish vula amehlo ntwana khuluma ke you done 40 Let's post that. hayibo zabambana lezi bayathandana lwanje uyithinde ndaba Machita man, hey. They are gay. One of the day, don't be gay, dear man.
motherfucker. Amajita, how? Ukuthi si straight ndo. Ni straight. Mas lightning ayikho straight ntana. Lightning. Don't scoop wena. Ngeke shaya ngamakhona. Sibiyeni ni lightning manje. Don't scoop not. Sisifayisa ka Karen. Elimpopo. Ngizala. Okonje na uyaya da yithimthuli. Why so? Singiphe kade. Yo. Yeah? Yo. Ama-beef azoqala manje. We understand? Ha? Thina sizohleka sibeke nje. Senza imali sibabeke nje. Senza imali sibabeke nje. Yo. Bathi wayaso. Ay angazi bathi uyalenga uRezan. Ay, ngcono be angizwani. Ngcono ukuthi ngingakhulumi man. Already abantu sebayangizonda. Ay, Bakuzondela nto nami. Bamba yabangicaya. Oraya too much iko bakuzonda nto nami. Sengithengisa. Angixotsise la nto nami. Ngixotsise. Ebese ngithengisa. Uthi jike kuwe. Cha bangazi. Bangazi ndoda. Yo. Man, woza. Isachaja. Ngibabele Isachaja. Ona. Like ona lirun the ona. Oh hona. Honi. Ayaya. Bafanas. Yey wenza njani? Samisi sang. Uchacheni mtufu. Damn, izala. Mtufu khulumela phezulu uchachani? Damn, Ubheke amanye. Mtufu uchachani. Phone. Indoda lonje uchacha lobulo. Chachi phone. Hayi ikhiphe le phone le. Ikhiphe le phone le. Antanga Why skipha mobisel man. Why No elements. Na brother. Endot, sticker samsila ngiyazi. Ele ngiyasicova. Ngagayi. Ele ngiyasicova. Le yachufa yami yokuqala ele ngiyasicova. Akubuzanga mana ngiyasicova. I present to you. Nyash. Stop. Nyash stop. Wena bobhekile. Ngivula isicelo samanyanga. Ha. Yo. Yakutshela. Ngimtshela uPalisa. Uthe uyabisa sawubhalisa. Namagama amaningi balisa kabethi. Babize Igama lakho ubani ndoda? Ngangimazi khani ngizombuza. Ushela intombazana mara ulazi igama lakhe. Ufila Isikhathi besihamba sibala isikhathi samagama. Sorry man, ngibamba igama. yo lapho somshelile sakaqomile dog. Kuthi bani igama lakho? Hey, yasikena lezi zithi. Yes. Sabona Jabu ubani igama lakho? Hayibo. Bafana. Fana nalo othi yalona le njani. Bafana. Amani konke dala bengifuna ukutshela nje yami. Ungayimushi. Dala ngibhekile nje. Hayi. No, uthi kudala ungibheke mayebheke emuva ungasangibheki. Yeah, this one is a real death. Ene manje njengoba ngibhekile congola ifoni yakho lapho ngithatha ama number wakhe. Hayi. Ubani? My phone does not condone. Oh nah. Hayi namhlanje nami. I'm not biased. You can be gay all you want. Behave, But me, personally, I don't Hamba want. kubo. I'm a number one. Bafana uthi wiki ufila kanjani? No, associated. Ubani kanti naye? Ungangitsheli ukuthi ithi 60. 60. Kanti ithi bani lo? Go lo. Uyahlanya mfana. El cameraman. Mtuvu yakho nto nami. Waba njengebouncer. Ashayeni. Hayi. Bathi uRambo uimoshile ngizwile no. Profile. Mazero. Phuzana. Just jokes. Ngikubambire. Ntona lwanje. Nangu uthathise. Wela kuma vlog ntona yami. Phila kanjani? Le phone yami le ezokhawada. Uyasibheka nishayiseke. Kanjani? Le downfall leya ntona yami yaka King Om. Yo. King Omo. Don't you mean Queen? Ati King Omo. Oh nah. Queen Oh nah, brother we. Rada Prupa. Scoop. Angathi kunomona. Ngathi lezi valeki.
Endoda ngipena ukuthi sishaye boma blind date or something so angazi manje ngeke sibethola Hayi, yabo akhona hapa. phela amajida ayasha njengalezi sona le evyasha What you drink ngithi 49? wena njani awushi wena Hayi, ngangayishayi mate. Engayishayi mate. bese wena maso operate vele siyazi Oh, ngo-50 ne? ndiza la iclass lakho sisiya Mashida yazi mina ngisasheli tena. Ongcineni ngithola mana. Damn. nangumunye ubhuti bakatetezela mfana wami izolo yo etransini lena mfana boyenzani bafana etransini Bengizani? Nini? uya Nini? izolo after school why ugcineni uthesa mana ya ngishela Shela. ngishela every day why simbuza umbuzo njalo isifebe kabi lenje ya ugcineni ngithatha amanamba yazi iziphi lezi ntwana lezi ilezi ezithatha amanamba ku Facebook lezi yabona ugelma akaposta amanamba Hayi. iyathatha le Alamntana ngiyathatha. Hayi, akhona Alami ngiyathatha mntana mangiphiki. utshele mina ngenzani isikubeni. Ngiyawamka. Sayenzi le. You never give me. You never give me. noma ungamcelanga mntu uyathatha wena Utshele mina ngenzani. Uwaposteleni. I'm an easy catch man. hayi Tena yami letha ngifuna lo ngizomcela amanamba ngisogolise man ya ngizo ya simple lento school. Uzothi ma comment. ufuna ukukhuluma hayi inkabi le inkabi yakuphi awumduba yena Mali baba. konje bani wathi umduba yena Uye vele. umduba yena Kaledi uyidi. Wena ngithuka ngikude. ufuna ukungishaya oh negative 3000 ora kala phezulu kweyitina thina simile siphuza amahenesi kuzi black Oh, tight beats nanga vele izinqa. Wosa ke bafana, wosa. ingamani This is the beautiful day. ingamani Uzokushaya buye. ingamani ngipende lapha ni YouTube ngoba ngizuma indoni anyeka ne phela abo police bakhona ukushaya ngamaphikini Endoda lapha hayi, undathi umbonile ulisa. izinto anozoma ngapha ntwana Yini mnyama ne? I like that. black and yeah you no longer beautiful my boy yeah beautiful mawufaka ama-brand angathi umtshada angikujuthi Hayi. Amara yazi wena. Bafana. ya amehlo akho athi Hey kubona ngisho ngizifoni. amara ntwana mune ora mafaka ama-brand Uzovela uyithi. Impumulo ndoda, kuphela impumulo sibalile, impumulo soyisula kahle le. Isule ke, ngani? Angayiboni lapha esikhomeni lempumulo. ukwatele yona lento siba Isule ke. Ngani? Yazi ngivuka isikhathi bani? Ngivuka isikhathi bani? Angivuka. ufuna la manga bavuka Down school. Hey, ngithobo ke. Skof. Le. Ngazi ilwane sikunama chairs nqe. Hey. Makukhuleka. Le njalo engiyayithuma uyothenga iyensizayo mayifika la. Amhlobo idli. Ngifika isikhathi sokuthi sibhekane. amajid sena topic ngiyayivala le vlog wona noshodu yes Ayilaba ke ngiyibhika. inonenkinga Nginenkinga vele. awuyizwa le ngoma ekhala imnandi kanjani Labo badlala ingoma 1.99. and copyright Ngoma lena how many views? uma 1 meter mhlawumbe 1.2 1.2. yeah Mama kuswabo uba. Hayi ngoba ngiyi-antagonistic kodwa ngiyi-unprejudiced. Uyakhikhima eba. Hey. Asikhuluma isiZulu. lapho ntwana yami amshoba feli English ntwana yami Sathi English. yo Then endoda CA creative arts technology. yo necha sisho labantwana laba bakhalisa ingoma Skuva. Esikuvu sizoziphela ibhiki. ubani uskuva like skuva samalanga like Skuva ulate nga 15 minutes. ngiyadlala itsile out 15 minutes yani man Yeso baba. Ho. Baba
Ngibile kanjani? Ngithe 1 2 ngathi 3. Ngoba nzima ukwehla. Thank you kubambisana amaphoyisa apha amaphoyisa nawo ayasondela sidinga ama-ambulance manje phelile imeshi kuyo ama-penalty. Mina ngathatha ukuqala ke sokwabani Vivian Jones esibhalela umculo omnandi aphethe umdala XP Meno nawe yazi 1 2 3 go 1 2 3 go mdala abadabulela nangubabala lapha headmaster sobalekela ngekhanda. How good. Mdala bani phakathela phela uSkamza afuna ukubakama wazana lapha mdala sayitshela khona mayana namune uyangena lapha ngenyawo esinde ngathi kene kwethalane penalty ke lapha yana azibakhetha mini box lapha yana kodwa abasazowina mina ngibetha ngesandla sokunxele uleftu ke ngapha side B cameraman yabangena cameraman ke nawe uzoshutoka ngiphethe lapha umdala Wakecha. Celile kuzokecha. Ababani ke awumathanda sifuna na Chanda sithanda ngoba Milano bathi 18 emoyeni Milano Kamba bayeka lapha yada khona masikhathi ya 1 2 3 bheka uzothetha mama Mathandosi Wakecha. too much bamphethe lapha yawo captain number 5 baphetha simboni uphetheleni uShakes awuthapha samthemba Wakecha. Ya, iphinda ivela ka. Zembele amfana ke bambiza ngosiyamthanda siyamthemba siyamlekelela ngothando. Kayinela wakhe keys. Angibemisi la. Samthemba. Samthemba Siyamthanda kanti nina wakhe mkhize bo. Ngibambe kanjani phela. Thanda ngisho na cameraman uyoqala mshana take 5 take 2 ngoba lapha yathemba Hayiwa. badinga lokho ke laba bathembakalayo badinga sebasithembileta Hey, that's done. Nangeke school coffee penalty lakhe umise nga 5 meters awulebisi ugeza ngani ngoba ugeza ngobisi umntana umuntu asemusha ngiyeka libisi khona ke rimuntu wena onqalebelweni likanyoko libisi Ngapha sasipipeda ngathi pressure yini taxi pressure Sibona ukuthi libisi nalithi time wasting phela no Mr. Rap libisi isabamali kalekelela nala commentator Lekelele. Njonjobele. Now ngathi ufuna ukubamba right left ubamba namkela phayana uthelekelela ke ngo right bonke bamistele ndawo one ngathi yonke le ndaba nje phansi ngapha yawu2 bafundisa isifundo phatha manje yashelela yimi ndawo bese phela ina mabriki phela ina mabriki ushawo bani ke le penalty uVivian Jones usibhalela umculo omnandi awudampo wena phawethu kwamba wanyeka lapha yana indoda wasashaya penalty futhi wasaqela
Hawu Vivian. Oh yes, oh Tankwa, yes. Like and subscribe if you enjoyed the vlog. Oh yes, we'll be back with another banger, back with another vlog. Don't worry, it's your favorite Kazi Boy Joshua the director. If you're not away with me, my brother and my sister at home, I'm away with you. Bye. Ish. No mfana uyaqeqelingane kwaningaqeqelwa kokwamasapi yazi mfana mwathi mfana yazi mina nginethemba nginehope phula kozolifezekisa yazi ukuthi kusazoba nzima ukuthi lifezeke mara mfana if you keep on working hard mfana izofezeka iphupho lakho impumelelo yakho boy.